Lesike Inhlawulo..KZNTV oyifundela wasamkeliso kaNgqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ehamba phambili usuku namhlanje. Owe-ANC utusa iqhaza lezabafundi bafuna inhlawulo ngesigodlo saseNhlawulo kanti-ke indida ngokuzamazama komhlaba. Ilungu lePhalamende likazwelonke kuKhongolose uSenzomchunu uthi-ke ukuba khona komkhandlu omele abafundi esikhungweni zemfundo ephakeme iyona ndlela-ke engaxazulula izinkinga ezikhungethe abafundi. Umchunu okusho kanje ngenkathi SASCO ibambeke umkhankaso wokhetho lomkhandlu omele abafundi e-University of Zululand kubanjeleke eDlangezwa ngeMpelasonto. Ungqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli uSenzomchunu ukhuthaza ukuba khona kwesigungu esimele abafundi emanyuvesi ukuze sizoba yizwi labafundi ezinkingeni ezibakhungethe. They are a very important component of the university community and they must have a voice in the form of the SRC. I'm happy today that we now have an SRC, but what is it there for? It is there to represent students, to make sure that it promotes their interests, it protects them from social ills, it ensures that they have an environment that is enabling for academic excellence. And therefore, we are here today to encourage them, to ensure that we share the difficulties, especially on accommodation, issues of safety, issues of NSFAS, all those matters. uMacingwane ube esehlaba ukugodla kwezitifiketi zalabo abasuke sebeziphothulile izifundo zabo kepha uNSFAS ungakaqedi ukubakhokhela. Umchunu uthi lolu daba ludinga ukufakelwa izibuko. Uthi abafundi kumele benikwe izitifiketi ukuze beyokwazi ukuyofuna imisebenzi. Akuyona into engiyifisayo ukuthi yenzeke kubantwana bethu ukuthi uma beqeda ukufunda bese ukuthi ngenxa yokuthi abakhokhile ukuqedelela bese beyabanjwa. Ngicabanga ukuthi ikhona indlela lengenziwa ngesikhathi kusabhekwa indlela eziqhubekayo zokuxazulula lolu daba. Kodwa zikhona indlela zokungenelela. Udaba olubucayi kufanele ukuthi lubhekisiswe kahle ukuze sihlabele phambili sonke. Kanti lo ongenele isikhundla sokuba ngumholi womkhandlu wabafundi enyuvesi e-University of Zululand ngaphansi kweSASCO usephonsele enyuvesi inselelo ngokuthi isabalaliso nogada abazoqapha abafundi abahlala ngaphandle kwenyuvesi. As an organization, we propose ukuthi decentralize i-security. Kuthathwe laba beyithuthu behambele off campus bezobridge limitation la in an event where students ihlangana nediabuka emgwaqeni. In that instance kuzosiza ukuthi amadabuka nabo labantu abenza kahle okuyibona benza ubugebengu bazokwazi ukuthi endaweni labenza khona ubugebengu kunabantu abazulazulwayo abadefend in defense of ama students. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyene ngesempangeni. Uhlangothi lolabo-ke Abaseka umntwana Usimakade Zulu kolobukhosi seliphumele kobala ngesigameko sokuthelwa kwabahlodlo behlome bezingovolo esigodleni enyokeni ngezitsuku kwakulindeleke ukuba-ke isilo uMisizulu angeniswe esibayeni. Ekhuluma-ke esithangamini nabezindaba umntwana wasekuphileni uThembise Zulu uthi-ke okwenzeka kwaba-ke lihlazo futhi-ke kufana nokuthi-ke kwahlasela komdlokombane uqobo ngakho-ke bafuna uhulumeni ahlawule ngokudelela isigodlo. Lesi sithangami-ke besibanjelwe lapho kube kunomhlangano walabo-ke abeseka umntwana Usimakade eThekwini. Uhlangothi olweseka umntwana Usimakade samakhosi njengesilo sesizwe samaZulu lubamba umhlangano nalapho belibhunga ngomhlahlandlela endabeni ezithinta udaba lobukhosi. Phakathi kokubhungwe ngakho udaba lokugaselwa kwamaphoyisa esigodlweni enyokeni njengoba laba bethi-ke kwaba lichilo kanti uhulumeni kumele-ke ahlawule ngakho. Uhulumeni unecala lokuhlasela isigodlo sengonyama isizwe samaZulu. Kufanele uhulumeni ngokosiko ahlawule indlunkulu, ahlawule isizwe ngoba uhlasela isizwe uhulumeni. Ngokuhlasela emzini waso isizwe. Kuyamangaza-ke ukuthi lokho kwakwenziwa amadoda amadala alelizwe azi isiko nomthetho. Kodwa kwaphumelela ngoba wona amadoda amadala ayathenjiwe kulelizwe futhi okubuzwa kuwona indlela ukuthi inyathuko ihamba ngaphi. Kodwa iwona avumela ukuthi kwenzeke lokho. Emveni kwalokho futhi akekho wakhuluma, wathula kwathi du. Kumanje njengoba ngikhuluma
Inhlawulo ukaMsweli kusukela ngalelo langa ayiphindanga yaba sesimeni esikahle. Into ebuhlungu leyo. Okungukuthi laba bantu bahlasela yena uqobo uMdlokombane, inkosi yethu. Ukuze ukhumbuleka ukuthi lo mhlangano uza ngemuva komcimbi owabe usezingeni lomhlaba lapho mengamelwa kuleli ayedlulisele isitifiketi kwisilo esihlezi esihlalweni uMisuzu lukaZwelithini kanti baphawulile ngawo. eMabhida indawo esiqala ukuyibona namhlanje ngoba beqophe kumlando esizweni sikaZulu. Angifuni ukuthi bekuyinto embi noma bekuyinto enjani kodwa ngicabanga bekumcimbi bebezenzela wona ukuzijabulela noma ukujabulisa abepolitiki ngoba bekukhona bona phambili. Uzobona ukuthi ahambanga kahle ngokosiko lolu thina besilindele. Uma bekuyikuthi umcimbi omuhle loya amakhosi aseNdlunkulu angabonanga ehlele eduze kwakhe kunomthelo mangabe kuyikuthi bekuliqiniso lelo. Mina uma bekuyikuthi lo yamcimbi kwenzelwa ingonyama yami Usimakade samakhosi bengizobuza ukuthi apha amakhosi aseNdlunkulu bapha abantwana baseNdlunkulu undunankulu uphi emcimbini ube khona undunankulu amakhosi kodwa ezizwe bengekho. Angibabonanga ngangivezela mhlawumbe makusho ukuthi uwabonile. Abantwana baseNdlunkulu angibabonanga. Ngenzeka kube kuyilabo ke phela abahlonzwe ngaleso sikhathi kodwa angibabonanga abantwana baseNdlunkulu. Kushuthi bekuwumcimbi kahulumeni lo, hayi ukuthi bekuwumcimbi wethu thina amaZulu. Bengeyona umcimbi wethu thina amaZulu ngoba bengingekho mina kulo mcimbi. Kushuthi akuwona umcimbi wamaZulu, umcimbi kahulumeni lo. Umntwana Usimakade ubengeyona ingxenye yalomhlangano njengoba ubohlelwe yilaba abamisekayo bathi basamile ekutheni nguye ingonyama yabo kanti bathi ke ingxushunxushu eyikhona kuhloswe ngazo ukudla umhlaba weNgonyama Trust. Manje nabesilo into enganakiwe kakhulukazi umongameli ukuthi kukhona icala elise Supreme Court ngalesi sikhathi. Leli cala limangalela umongameli nabanye abeqe imithetho ukuze kwenzeke ngalolu hlobo ekwenzeka ngalo. Abesilwa ngazi noma bazokhumbula yini ukuthi evele umongameli ememezela ukuthi ingonyama ubani ngokwakhe njengekhanda likahulumeni kwakufanele akhiphe okutholakale ocwaningweni belenziwa uWillis Mchunu nethimba lakhe mayelana nokuxazulula ingxabano ebonakala ikhona eNdlunkulu. Endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Zilokhu ziqhubeke njalo nokwanda izigameko zokuzamazama komhlaba. Isifundazwe KwaZulu-Natal sesibe nokuzamazama komhlaba cisheke amahlandla amabili kulonyaka ikakhulukazi ke kwizindawo esogwini oluseningizimu nesifundazwe. Onguchwepheshe ngozokuzamazama komhlaba uMeshri Singh eNyuvesi yaKwaZulu-Natal uchaza kabanzi ke ngomthelela yokuzamazama komhlaba. Isifundazwe saKwaZulu-Natal sesibe nokuzamazama komhlaba cisha amahlandla amabili kulonyaka. Kanti lokho sekushiya imibuzo kumphakathi ngembangela yalokhu kuzamazama komhlaba. Phakathi kwezindawo ezizolokhu kuzamazama komhlaba kuba lokugwini oluseningizimu nesifundazwe iseThekwini kanye nakwezinye izindawo. Onguchwepheshe wokuzamazama komhlaba eNyuvesi yaKwaZulu-Natal uchaza kabanzi ngemthelela edala ukuzamazama komhlaba osekushiya abantu abaningi benengebhe. The earthquakes in KZN are occurring due to natural convection processes within the earth. These processes cause large-scale and very slow movements of the African continental plate in the regions of about 1 millimeter per year. Over time, this causes stress buildup along the margins of rock masses that have different properties like composition and densities, for example. When these rocks reach breaking point, we have energy released along major geological faults in the form of a shock wave. So we've seen these earthquake epicenters focused along some well-known faults. Kuthe eminyakeni engamashumi edlule kuye waba nokuzamazama komhlaba endaweni yaseSt Lucia okwadala umonakalo omkhulu kwashiya ingqalasizinda eningi limele. Uthi kumele abantu bahlale bekulindele ukuzamazama komhlaba.
90 years ago, we had a magnitude 6.3 earthquake that originated from St. Lucia, which caused a significant amount of damage to infrastructure near the epicenter. So in my opinion, we should be prepared for an earthquake of the size of magnitude 6. We cannot prevent earthquakes, unfortunately. These large-scale, high-energy movements are mainly due to internal earth processes like mantle convection. Ukhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu, uSenzelwe Mzila, uthi amathimba ezinhlekelele ami ngomumo uma ukuzamazama komhlaba kungase kudala umonakalo. Ubese enxusa umphakathi ukuthi wehlisa amaphaphu. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu umhlonishwa uSihleni Zikalala sebeke amathimba abhekene nenhlekelele ukuba ame ngomumo njengoba sekuqhamuke imibiko eveza ukuthi kube khona ukuzamazama komhlaba ezindaweni ezithize kwisifundazwe izolo. Umnyango usuxhumene ne-Council for Geosciences okuyisona sakhiwo esinawo amandla okubheka nokuqinisekisa ukuba lezi gameko zenzekile ngempela kanye nokuthi umonakalo olindelekile ungase ube mngakanani. Ngokwemibiko umnyango onayo eqhamuka kumathimba abhekene nenhlekelele kuzona zonke izifunda azikabi khona izigameko lapho kulimale khona abantu noma lapho kudlule khona umphefumulo. Amathimba ezinhlekelele ayaqhubeka nokusigada isimo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisesayidi. Inhlangano ebhekelela izibonelelo zikahulumeni okungusasa uthi-ke uphezu kwayo imizamo yokulungisa inkinga ebhekene namakhasimende ayo ethinta-ke ukungaphumi kwemali yezibonelelo zikahulumeni kusukela ngesonto ledlule-ke abanye babuye belambatha ngenxa yale nkinga kanti-ke basola ukuthi-ke kuphazamiseke uhlelo abalisebenzisayo uma bekhokhela amakhasimende. Ziyande inkinga kubahlali abahlukene abahola izimpesheni zikahulumeni kanjani nezibonelelo ezahlukene. Ukusukela ngomhla ka-2 wangesonto ledlule abantu abaningi babhekene nenkinga yokuthi bangakwazi ukuthola izimali zabo. Sinaye-ke la okhulumela usasa kulesi sifundazwe okuyena ozosichazela ukuthi ngabe ikhona yini inkinga eyikhona mayelana nokukholela kwezimpesheni. Sisendi siyakubingelela phinde sikwamukela. Ngiyabonga kakhulu dadewethu ngibingelele nakubo bonke ababukeli. Kukhona isikhalazo la noma izikhalazo ezahlukene evela kubahlali kakhulukazi abahola izibonelelo zikahulumeni. Sichazele ingabe khona yini inkinga enibhekene nayo nosasa. Kunjalo dadewethu siqale ukukhokha imali yesibonelelo kulenyanga kaNovember ngomhla ka2. Sanotice ukuthi kwi-call center yethu kusikhungo ngcingo sithola abantu abaningi besifonela befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba imali abayitholi kuma bank account abatholi kumakhadi akwasasa. Lokhu ku-affect abantu kakhulu abasebenzisa ikhadi eligold la kwasasa. Ubuthola ukuthi mebe eposini imali abayitholi mebe eyitolo kudingeka iPin ngoba ke kuye kufoseleke ukuthi umuntu obekade esebenzisa iposi abe nayo iPin ukuze akwazi ukukhipha imali ebank either ebank ku-ATM machine okhipha imali noma esitolo. So kusikhathazile ke lokho saseke sithinta komkhulu iziphathimandla zethu komkhulu ukuthola kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Kwayibona ke abachaza ukuthi kuzokhishwa statement njengoba ke sesikhishiwe statement ukwazisa abantu ukuthi yebo khona ukuphazamiseka kube khona ngenxa ukuthi asasebenzisani neposi sesebenza no Post Bank uyena uPost Bank okwazi ukuthi ayikhiphe imali ezikhungweni as well as naseposini. Ukusuka kwenu kwiposini yakho Post Bank ingabe yinto khona izinto ingqanamba benibhekene nazo yini le enenza ukuthi nisuke ngalani nize ngalani ukuthi kunithatha isikhathi esingakanani ukuthi nazise abantu kusanesikhathi bengayitholi sebebhekana nalenkinga ngoba uzokhumbula ukuthi ayiqala inkinga efana nalezi ngoba kuyimanje kukhona nabasebeqagela ukuthi mhlambe yilolu shintsho noma uguquko ukuthola uzoba khona lokusetshenziswa kwamakhadi. Ngingasho ukuthi kade sikwinkulumo nabasebenzi noma iziphathimandla zase Post Bank ngoba sithola ukuthi eposini kunenkinga eziningi nje ebebenazo okunye nje singabala nento yemali uthola ukuthi kuyikhunga ezithile imali ayifiki ngokusheshsha. Sibonga kakhulu kuyena uSendi Godlwana okhulumela usasa kusona isifundazwe kwaZulu-Natal njengoba isicacisela ukuthi ukushintshwa kwabo ukusebenzisana nebosebenzisana no Post Bank bayasola ukuthi kungezinye zezinto ezibangela inkinga zokuthi abanye abahola izibonelelo kahulumeni bengakwazi ukuzithola. Wesiyathembisa ke ekutheni namhlanje nakanjani ehhovisi labo elikhulu iphathimandla
ibandla ibhizinisi lolu daba ukubheka ukuthi ngabe yiphi indlela yaphambili nezothola isixazululo esiyaphambili. Ngotebogo Sibisi ngiseThekwini. Asike sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zona ehamba phambili. Owe-ANC utusa iqhaza lezabafundi bafuna inhlawulo ngesigodlo sasendlunkulu kanti-ke indida ngokuzamazama komhlaba. Kube injabulo kubafundi besikole samabanga aphansi iMalukazi eWindy Heights ngesikhathi-ke benikelelwa imfaniswano ihlabani sezomculo uNkosinathi Maphumulo ekhuluma-ke neziko lezindaba uthishanhloko uthi-ke besisikhulu isidingo sokuthola le mnikelo njengoba umonakalo wadalwa zikhukhula washiya-ke dengwane iningi labantwana abanye-ke baphoqeleke ukuba bahlale ehlotsheni ngakho-ke uzolekelela ukwehlisa ijoko elibhekene nabazali ukuhlelela-ke unyaka ozayo. Njengoba ikhalenda lonyaka wezemfundo seliya ngasemaphethelweni seyiqalile inhlelo zokulungiselela unyaka ozayo esikoleni samabanga aphansi iWindy Heights njengoba kunikelelwe ngomfaniswano abantwana abangathathi intweni ngenxa yomonakalo weyikhukhula ehlasele ngasekuqaleni konyaka lesikole sayithola sinabantwana abashiya phansi ngenxa yokweswela abanye baphoqeleka ukuquba ehlotsheni. Sibheke abantwana abahlwempu besithatha ke 5 eklasini ama-classes nawo 37 kusho ukuthi abantwana banikelelwe ba-185 today banikelelwe ngeyicathulo abanye bathola ama-uniform. iMalukazi ke indawo obonayo isikole ukuthi sisarounde izindlu ezingekho ezingeni lokuthi ngaba izindlu engahlala abantu eziningi. Sesithi-ke thina-ke ngoba nakwithuba sibe sesiba nayo OVC list esiyisebenzisayo kodwa uma kufika ama-emergencies sike sibheke nasemaklasini kodwa nje abantwana esuke sibakhetha abantwana okusuke ngempela sikhona isidingo sokuthi lokho okutholakala kwesikhathi bakwazi ukukuthola. Zibalela kwezine izikole okuzohlomula abafundi kuzo kanti uhlelo lokunikelela ngemfaniswano kakulona lodwa kanti futhi kaligcine kulesi sifundazwe kuphela. Lokhu kuyindlela yokususa umthwalo emahlombe abazali oningi labo kalisebenzi. But it's unfortunate that their Christmas present is not toys like other kids. You know, we're still giving them uniforms and stationery because every kid deserves a real Christmas present, you know. So basically what we're trying to do, we're trying to assist, you know, wherever we can, you know. So we don't just only do school stuff, we also help with like food parcels. In 2 weeks we're going to the Eastern Cape. We're launching a food parcel bank where we're going to be able to keep all the food that we are able to donate to the communities there. So we've been doing that stuff. So we do. Lesikole sikholelwa eqiniseni ukucija amakhono abafundi ikakhulukazi labo abangenzi kahle efundweni kanti siseyinhlelweni zokuqhamuka nohlelo lokubalekelela. Isifiso esinaso esokuthi njengoba siqala ama skills ukuthi sibe nayo into ekuthiwa i-primary school technical primary school. Ngabe kuthiwa khona ama high school phela kodwa esethi sifisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona i-technical primary school. Nanokuthi i-department siyibhalele ukuthi sicela u-grade 9 certification sina so implement ukuthi basipha u-grade 8 and 9 bas sandisele nje ama-class u-grade 8 and 9 so that abantwana bethu laba bangayenzi kahle sine-partnership ne-Coastal TVET College sikwazi ukuthi mabeqeda u-grade 9 bangabe sayiqhuba beyeka 10, 11, 12 bona bamane bahambe straight ngoba u-Coastal College ubalindile ukuba admita at any time kumanje sinokuthi nje laba befunda la kulesi sikole ababeqalela i-primary kodwa abanga ile tertiary abeze kuthina sikwazi ukuthi sibayise khona babenze ama-admissions. Indabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umnikazi wendawo egcina abantu abakhubazekile indlu yokuphephela esemthwalumo ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uLungile Ndlovu uthi-ke waphendula ikhaya lakhe ngoba-ke enentshisekelo yokusiza abantu abakhubazekile kanti-ke uthi leli khaya ligcina lonke uhlobo lwabantu abakhubazekile kunjalo-ke bathola nethuba lokuqhakambisa amakhono ngokwenza-ke umsebenzi wezandla. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uNdlovu uthi-ke inselela abhekene nayo ukuthi-ke indawo yakhe igcwele kakhulu ngakho-ke abasakwazi ukuthi-ke babahlomile
babonise ngamakhono ngendlela efanele ngoba ke indawo incane kakhulu. Uthi kubalekile ukuthi abantu abakhubazekile babe namakhono ukuze nabo ke kube nakho abakwenzayo. Umnikazi wendawo egcina abantu abakhubazekile, indlu yokuphephela esemthwalume, ogunyotheni eNingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal, uLungile Ndlovu, uthi waphendula ikhaya lakhe walenza isikhungo sokugcina abantu abakhubazekile. Kanti ukhala ngokugcwala ngokweqile kwalendawo yakhe. Uthi akasakwazi ukuhlomisa ngamakhono ngendlela abantu abahlala kuleli ikhaya. Uthi mningi umsebenzi wezandla bawenzayo kodwa basakwazi ukubaqeqesha ngenxa yobuncane bendawo. Abantu esinabo bawu-40. Isikhungo sikwazi kwi-residential facility sikwazi ukugcina abantu abawu-27. Sinabangaboni, sinabangezwa bengakhulumi, sinabakhubazeke ngokwemzimba nangokwengqondo nalabo abalele phansi abawo-bedridden. Kufuneka kunabantu abaningi abafonayo from ikole zabantu abakhubazekile ngoba bagcina ku-18 years ukubathatha. Uma sekungaphezulu kwa-18 years abasenandawo abangaya kuyona. Siyathanda ezesikhungo ukuthi sibafundise nabo bathola amakhono nabo bakwazi ukuthi ba-empowerisheke. Kodwa sikwazi ngenxa ukuthi i-capacity indawo yethu incane kakhulu igcwele kumanje. Ubese balezinye izinselelo ababhekene nazo beyisikhungo. Isikhungo asinayo imoto. Ngakho ke siyanxenxa kakhulu umphakathi ukuthi manje sicela usizo lwemoto ngoba sinabantu ngaphakathi abakhubazekile abadlikizayo. Uma bedlikiza kufanele baphuthunyiswe ekliniki engakodlikizi kwaze kwaba kathathu. Lento iphoqa isikhungo ukuthi noma kusebusuku noma kusemini sihambe simise imoto zabantu sicela usizo. Indawo yethu ayibiyelwe negate lethu lenziwe ngezandla. Senze ngematerial engeyona yegate. Lento ngenxa yokuthi abantu esinabo abanye mentally challenged. Bayalwa bagijime bafuna ukuphuma. Lokho kuba nzima kakhulu ngoba asinayo indawo yethu ayibiyelekile ngendlela. Ucela uxhaso kumSamaria olungile ongabaxhasa ngezindle ezingomahamba nendlwana ukuze bathole indawo abangafundela kuyo. Besicela ukuthi uma sasithola usizo lwama-park homes ukuze kwazi ukuthi lezindlu abafundela kuzona okungenani kube indawo zokulala ukuze sikwazi ukuthi sithathe umthamo ongconywana kunalokuthi uthathayo. Bese kuma-park homes kuwona ke bese ke bakwazi ukuthi bafundele kuwona. Ezindabeni ze1KZNTV kuBikuzamando Sicele ngisemthwalume. Asiphinde sithi shelele etolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ehamba phambili. Owe-ANC utusa iqhaza lezabafundi bafuna inhlawulo ngesigodlo sasendlunkulu kanti ke indida ngokuzamazama komhlaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.04 maqhathaniswa nedola laseMelika libu-20.39 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-17.91 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,668.64 ounce kuthi olungahluzwe wona bu-$98.57 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamaZulu FC uRomain Falls uthi ke bakulungele ukudlalela iCarling Cup eGoli ngomgqibelo ozayo. uFalls ke usho kanje kwisithangami ke sabezindaba besibanjele eThekwini. Emva kwempela sonto yendebe iMTN 8 uSuthu ludliwe ngegoli elilodwa maduze futhi selenza amalungiselelo omdlalo iCarling Cup. Umqeqeshi uSuthu uthi bawulungele lo mdlalo. We're very much looking forward to Saturday. It's going to be a good tournament with 4 very good teams competing in it. So no, for us it's a good opportunity to go out there and work on our development and work on our consistency. I think everyone is looking forward to it. We know our fans are very much looking in anticipation of that event. So we'll do our best. We're playing Sundowns in the first game. It's a very good team. We understand the task that is in front of us.
but you can also be sure that we're going to give them a tough time, and we're going to do our best to make sure that we progress to the final and try to get the trophy for the club. Ukapteni leli qembu usibazohlangana maduze ukwenza amalungiselelo okujimela lo mdlalo. Si ready esiqembu ukuthi asikahlangani manje ucoach ebesinike off, so ukuhlangana kwethu kusasa ngicanga ukuthi kuzobaleka sibone ukuthi abadlali bayimisele kangakanani and sobheka nalabo abalimele kule game edlulile. So far ngiyacabanga ukuthi umuntu osalimele kwamanje uRama ngoba uthole concussion. So ngicanga ukuthi kubalekile ukuthi siyimisele kakhulu ukudlula lo suku oludlulile engafuna ukukhuluma ngalo. Sinawo ama players amadala ane experience, ngicanga ukuthi bazodlala indima enkulu kule Kalim Black Label. Le mdlalo ihlanganisa uSotho, iMamelodi Sundowns, iKaizer Chiefs bese kuba iOrlando Pirates, kanti izodlalwa ngomgqibelo usuku olulodwa ngoTebogo Sibisi eThekwini. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osuku namhlanje. Mina nawe ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisala kahle emakhaya.